Akubo kubabingelela bonke abasibukelile namhlanje to our live video. Siyabulisa kakhulu ngendlela eyisimanga egameni likaJesu. Kubo bonke abantu abasibukelile namhlanje to this live video. Kafushane nje before I go kakhulu, before ngihambe kakhulu, ngiyabingelela bonke abasibukelile namhlanje egameni likaJesu. Ngiyakholwa kakhulu ukuthi uNkulunkulu khona angakwenza. Ngiyakholwa kakhulu uNkulunkulu ukuthi khona izinto angazibonakalisa phezu kwezimpilo zethu namhlanje. Njengoba ngi-live ke namhlanje la, ngi-live just for a word of God engifuna silishare and bese siyalala, abahambayo abayolala. Ngifisa ke namhlanje, njengoba nje ngi-live namhlanje la, ngiqale endabeni enkulu, indaba ethi uma umuntu empilweni ephila kubalekile ukuthi ekholelwe kwizethembiso zikaNkulunkulu. Uma kukhona umuntu empilweni okumele ukholelwe kuyena and uma kukhona umuntu okumele uthembele kwizethembiso zakhe, it's God, because uNkulunkulu uma ngabe kena ukholelwa kwizethembiso zakhe, he is God ozokhona ukuthi phezu kwalezi zethembiso lezi engisuke uNkulunkulu asuke kena uNkulunkulu umkholwa kuzo, ubese uyamkholwa ukuthi lezi zethembiso phezu kwazo uNkulunkulu sengazibonakalisa phezu kwalezi zethembiso. So lento ithini na? Ithi whenever when kufika umuntu kuwena, efike ekutshele ethi ngikuphuphile noma ethi ngibe nombono, ngibona uNkulunkulu evula izinto zakho, lezo zinto zakho lezi uNkulunkulu usuke ezozivula, no matter ngabe kungadlula 5 years, no matter ngabe kungadlula 10 years, no matter ngabe kungadlula 15 years, but uNkulunkulu ngoba usuke seshilo usuke vele esezozenza lezi zethembiso zakhe. So kwesinye isikhathi kuyenzeka kuphele 5 years ubone izethembiso zakho uNkulunkulu engazivezanga, kuphele 20 years ubone uNkulunkulu ngathi uthule, kanti uNkulunkulu ukhona, uyaphendwa. There's something ayikhukhayo, there's something ayiphekayo. Masifunda in the word of God, Jeremiah 1 verse number 12, the Bible says, "Ngiyakulilinda izwi lami ukuba ngilenze." That means uNkulunkulu izwi lakhe uyakulondoloza ukuba alenze. So lento ithini na? Ithi lento each and every time noma each and everything uNkulunkulu akhipha izwi lakhe kuyo, leyo nto leyo uyoyenza. Abantu bomhlaba bayathembisa bengasafezi, abantu bomhlaba bayakhuluma izinto bese bengasakhona ukuzifeza, kodwa uNkulunkulu izinto azikhulumayo zizinto azenzayo. So ngiqonda ukuthini na? Ngiqonda ukuthi kubo bonke abantu abangibukelile namhlanje, kunokwenzeka ukuthi sewulahla ithemba ngempilo, ucabanga ukuthi uNkulunkulu izethembiso zakhe angeke saphinde azenze, ucabanga ukuthi izethembiso zakhe uNkulunkulu angeke saphinde azibonakalise. Ngizothi kuwena namhlanje uNkulunkulu engazibonakalisa izethembiso zakhe. Net you must wait, you must rely on his promises, you must trust his promises and you must wait upon his promises, because the Bible says yena uma ngabe sekufika isikhathi uNkulunkulu uyokwenza. So the Bible says, "When the time is right, I the Lord will make it happen." That means whenever wena uNkulunkulu ezokwenza into, uyenza ngesikhathi. Isethembiso usikhipha ngesikhathi and isethembiso usifulfilla ngesikhathi. So ngifisa ukuthi ke namhlanje ngithandaze nabantu namhlanje, njengoba nje ngila, abantu engizokhona ukukhuleka nabo, abantu abathi, "Prophet, help my life," abantu abathi, "Prophet, khuleka kanye nami." Kunokwenzeka ukuthi kufike abantu abaningi, bafike bangiprofetha, bakutshela ukuthi kena wena uNkulunkulu ukubekele into ezinhle, bakutshela ukuthi wena uNkulunkulu ukubekele umsebenzi omuhle, bakutshela ukuthi wena uNkulunkulu ukubekele umshado omuhle, but bakutshela ngo-2012, abanye batshelwa ngo-2011, abanye batshelwa ngo-2009, but even now konke akwenzekile lokho. Ngizothi namhlanje, rely on the promises of the Lord. Izethembiso zakhe zethembekile futhi izethembiso zakhe ziyafulfilleka. Okwakho is to wait upon him, okwakho is to rely upon izethembiso zakhe, and surely izethembiso zakhe uyakuzifeza, surely izethembiso zakhe uyakuzibonakalisa phezu kwempilo yakhe. It doesn't matter ukuthi izethembiso zakhe sezikade zihambe for isikhathi eside kangakanani, it doesn't matter izethembiso zakhe sezihambe wazilinda for iminyaka engakanani, but I want to tell you tonight ukuthi you must wait upon his promises. His promises are yebo and amen. His promises are faithful. His promises azijiki. So whenever when you are having problems, whenever when you are going through pains, you are going through situations, you are going through attacks, you are going through a rejection, but his promises are yebo and amen. If you can trust his promises, your life shall never be the same again. If you can trust his promises, your life shall never be the same again, because his promises are yebo and amen. The Bible says, when we read in Numbers 23, in Numbers 19 verse number 23, in Numbers 19, in Numbers 23 verse number 19, Numbers 23 verse number 9, the Bible says ukuba uNkulunkulu akayena umuntu ukube ngathembisa bese ngasafezi, bese lithi nandodana yomuntu na ukuba ingathembisa ingafezi. That means when God wants you to trust izethembiso zakhe, qala kumele uunderstand ukuthi akayena umuntu ongaqamba amanga, akayena umuntu ongakhuluma bese engasenzi. So in your life, in your situation obhekane naso, in your problem that you are going through, you must know that God is a man who can trust his word, and God is a man who is faithful in his word, in his promises. Abantu bomhlaba bayathembisa bengasakusizi, abantu bomhlaba bayathembisa bese bengasakulekeleli, but God uyathembisa bese iyafeza. Kunokwenzeka usekhaya, ufuna umsebenzi, ufuna imoto, ufuna umshado, neproblem yokuthi akulunga, kuhambi kahle. I want to tell you tonight that God, his promises is faithful. His promises shall never fail, his promises shall never fall down. If there is a man that you can trust, must be God and his promises. Let me pray for everyone namhlanje ungibukelile, everybody othi, "Prophet, I'm having problems, I'm having situations, I'm having problems that again these problems are busy blocking my life." Everybody ongibukelile namhlanje, I want to pray with you, ngivuse ithemba, ngivuse ithemba bese lifile. Kunokwenzeka ukuthi ithemba lokungasebenzi, ithemba lokuthi uzawuthola umsebenzi selifile. Kunokwenzeka ithemba lokuthi abantwana usazobathola selifile. Kunokwenzeka ushadile, abantwana ubathole. It's been 15 years, 5 years, 6 years, 10 years ushadile, kodwa abantwana abatholi. I want to tell you ukuthi his promises are yebo and amen. His promises are faithful. I want to pray with everybody who is watching me namhlanje, umuntu othi, "Prophet, mina ithemba seliphelile. Prophet, mina akusenzeki lutho in my life. Prophet, mina I'm trying ukufuna umsebenzi, angiwutholi." I want to tell you ukuthi his promises are yebo and amen. His promises are faithful. His promises will never fail, will never shut down. His promises will never be a false promises. God doesn't have ama empty promises, but God have ama promises aphilayo. God does not give you a promise bese ngasenzi lutho. Kunokwenzeka ukuthi bakuprofetha 10 years ago, bakuprofetha 16 years ago. They said to you, you must prosper. They said to you, you must grow in life. They said to you, God shall perform wonders to you, but it's been 5 years, 10 years, ingenzeki lutho. So I want to prophesy to you tonight that God, his promises are faithful. God, his promises will never fail. God, his promises will never be empty promises. The Bible says ngokuba uNkulunkulu akasuye umuntu okube ngaqamba amanga, bese lithi iBhayibheli nandodana yomuntu na ukuba ingathembisa ingafezi. That thing isitshela ukuthi uNkulunkulu akayena umuntu, Nkosi yami, ey, ukuba engaqamba amanga. So uNkulunkulu ke nakuyena umuntu, bafethu, ongafika akhiphe into namhlanje, athi kuwe kuzokwenzeka okuwukuthi, kungenzeki. So ingakho uNkulunkulu mangabe ethumela abantu kuwena, ethi kena abantu mabafike, abantu befike bezokutshela iziprofetho, lezo ziprofetho zibambisise, because his promises are yebo and amen. I want to pray with everybody today who is saying, "Prophet, help me." I want to pray with you. Abantu abathi, "Prophet, siza impilo yami, ngidinga ukuthi Baba ungenelele esimeni sami." Umuntu othi, "Baba, shintsha isimo sami." Umuntu othi, "Baba, nayi impilo yami, ngiletha kuwe, akusesiye yami kodwa sengeyakho, lead me, help me." I want to pray with you today. If you are watching me, I want to pray with you. Ulahlekelwe ithemba empilweni, unama problems amaningi obhekana nawo. Here's my number on the screen. You must WhatsApp that number or call that number. I want to pray for you. I want to pray for those people in the mighty name of Jesus. If you are watching me la ungibukele khona, just pray with me. I want to pray with you. Ngibuthandazi la ukhona khona uthi, Nkosi, vusa ithemba. Nkosi, vusa ithemba. Kunokwenzeka ukuthi abantu bakurejectile, ulahlwe ifamily yakho. You have been rejected by your family. You have been rejected by your friends. You have been betrayed by your friends. You have been betrayed by your siblings. You have been betrayed by people obasizile. But tonight I want to pray with you. Tonight I want to pray with you. I want God ukuthi alift up ithemba, alift up ukukholwa kwakho, because ukukholwa kuza ngokuzwa. Ukukholwa angeke kuze without ukuzwa. Kufanele uzwe bese ukholwa into izwile ungayibonanga. That means awukwazi ukuba nokukholwa ithemba ungenalo. So kusho ukuthi ke once kwafa ithemba, nokukholwa sekufile. So each and every time mawuphila empilweni, lwela ukuthi ithemba lingafi, ithemba lingapheli entweni osuke uyenza. Let me pray with you today. Uyazazi isimo sakhe ekhaya, uyabazi ama problems wakho, uyazi ukuthi you are going through pain, you are going through situation. Let me pray to you. Let me pray for your life. Father, in the name of Jesus, I pray for them right now egameni likaJesu. There are people today who are watching me live today. Abanye bafuna imisebenzi, abanye bayagula, abanye bafuna uNkulunkulu baphilise, abanye imindeni yabayizwani, abanye uNkulunkulu bafuna umshado abawutholi, abanye ama relationship awahambi kahle, abanye uNkulunkulu ongcwele bafuna isikhundla emsebenzini abayitholi, abanye bafuna ama promotion. I pray for them right now egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Labra santa labayata rakapapapati kesetelebrediato rekatombra aliko shande kiapa bralando ko shanta yabayata rabakapaticle esombra dikoto lekedisa mando koradiko sobadiakata brandongle ebrediko sofia hante rababababa shateke rababababa shanta hela kaparadiko sofia inamaya hela kaparadika shanto koto braladiko sonte mendoko randa kaparabadiko shanta marabadiko sofia ande diapa brando shalia bande zikatali mando koradiato. I pray for everybody who is watching me, ofuna umsebenzi, ogulayo, onenkinga ekhaya. I pray for them. May you solve their problems. Vusa ithemba enhliziyweni ebikade ilahlekelwe ithemba in the mighty name of Jesus. Lord, I thank you tonight that you are lifting them up, that you are changing their lives, that you are lifting them up in the mighty name of Jesus. They shall rise, they shall rise, they shall rise. Praliko sonta kia mande kiato le sandeli paradika dia hasente mando ujalike perediko sonte imando koya diata mashanda la baradikata rabababa shante kedelebeya masora diko shante eberedika diato. We thank you, Lord, for your power. In Jesus' name we pray, amen. May God bless you. May God lift you up and may God cover you as you're watching me live today. Continue to follow this account, this page, and also go on TikTok and search Prophet Ncube and try by all means ukuthi follow there on TikTok, and also on YouTube you must go and search Prophet Ncube on YouTube and subscribe there. May God Almighty bless you. Love you until we meet again. Shalom and shalom. Shalom.